Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Alokhu engene njalo amazwi enduduzo esikoleni zokuxhumana emva kokudlula emhlabeni kwesihlabani somculo weKwaito uSiphiwe General Thatha Zonke Sibisi. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media. Igama lami ngosibonga konke wakandwandwe Mothanda ungangibiza intatheli eka YouTube. Kubikwa ukuthi kuphelile ngeqembu leKwaito iChiskop njengoba sekhambe emhlabeni ilungu lalo lokugcina uSibisi. Ngokwembiko yephephandaba iDaily Sun kubeka ukuthi uSibisi ushonele esibhedlela ngesonto les-29 emva kokuhlinzwa elisana nesifo secancer. Umndeni kaSibisi usabalalisele izindaba zokwedlula kwalomculo esikoleni zokuxhumana. Udlulise okukhulu ukukhathazeka ngoSibisi emva kokungeniswa esibhedlela eyohlinzwa. Bathe ubesethembisa impela ethembisa ukululama esidukweni zodlula kwathi ngezi-29 kwabe sekumenela ukufa. Babe sebebonga bonke abatshengisa uthando esaphila nabamesekele ohambeni lwakhe lomculo. Leqembu leChiskop lasungulwa ngonyaka ka1998 lisungulwa ngumduduzi Jabalala owaziwa ngoMandoza naye ongaseke emhlabeni wadlula ngonyaka ka2016. Ulisungule noSibusiso Tsanjekwayo owayaziwa ngoSB Bless naye owadlula emhlabeni ngonyaka ka2003. Leqembu labe selikhipha ialbum yalo yokuqala ngonyaka ka1996 eyayithi akusheshi. Abantu badlulise amazwi enduduzo esikoleni zokuxhumana emva kwezindaba ezishaqisa abaningi zokudlula kwalesihlabane bese sisele sodwa kuleli qembu. uSiphiwe Biyela uthe zohamba insizwa kosala ezibongo abesethi ulale kahle qha. uAlan Dubu uthe size kulomhlaba silethe uNkulunkulu futhi sizele ukudlula. uDJ Slugya uthe umphefumulo wakhe awulale ngokukhulu ukuthula wabe esefaka ama-emoji akhalayo. uThabiso Faru uthe bafana beChiskop nasezulwini isadlalo eKwaito alindile amajita sengathi umoya wakho ndoda ungalala ngokukhulu ukuthula. uLangezo Mpela uthe awu madoda dlala mlungu leli qembu beliyinkinga kuKwaito wasethi ulale ngokuthula. Bafethu ke maningi kakhulu ama-comment ngizofisa mina ukuzokubhala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Sithi ke sengathi umoya wakhe ungalala ngokukhulu ukuthula dudu emndenini kanye nakubangani kanye nezihlobo. Mina nje ntathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.